Everyone, welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazali bamzitho, is about intombi kaMpumelelo Mseleku, uVuyokazi. She's also a baby mama, so we know ukuthi uMpumelelo Mseleku unesithembu sakhe sama-girlfriend, isithembu somjolo, which is uVuyokazi, umama kaMhlophekazi, and uTirelo, which u-pregnant, but now we know ukuthi umtholile umntana wakhe. So there are allegations or rumors estradini, bazala. Kuyakhulunywa estradini, kuthiwa uVuyokazi is also pregnant. Yo guys, le rumor dala ikhona le, but mina bengingafuni ukukhuluma ngayo because enhliziyweni yami benginale nto leyo yokuthi maybe amanga, like ingathi bengifuna ukuthi kuba amanga, because ngibona indlela uMpumelelo aphatha uVuyokazi ngakhona. Ngibone even on the previous episode uVuyokazi beka onto i-therapy, bekakhala athi this guy akamnika isikhathi. I-pregnancy yakhe neyaTirelo beyihluke, ihluke kakhulu. Even uMpumelelo ushilo on the previous episode that the time uVuyokazi a-pregnant, akukaze yena waya ku-gyno, akaze wa-attenda anything noVuyokazi. So how can ukuthi uVuyokazi abe pregnant? But estradini they are saying uVuyokazi is pregnant with umntana wesi-two. I don't know ukuthi uMaYeni uzothini. Angifuni nokwazi uMaYeni uzo-feela kanjani, because wokuqala umntana already bayamkhulisela, and uMaYeni uke washo kuMpumelelo mabamtshela, sorry guys, my voice today, I know i-worse, mabamtshela nge-pregnancy kaTirelo, uthe angeke akhona ukuthi ahlale nabanye abantwana because already lo uyayenzela uMpumelelo. How can ukuthi uMpumelelo ayenze abanye abantwana? Cabanga, wesi-three lo mntana lo, wesi-three at the age of 22, sakanomntana esi-three. UMpumelelo akasebenzi, uba makhe ushilo uMpumelelo akasebenzi. Asiyeke nje uTirelo, uVuyela, uVuyela bomele acabanga ukuthi uMpumelelo akasebenzi sebenzi. UMpumelelo akathathi i-life serious. Bangithi uMpumelelo akathathi i-life serious, I'm meaning how can ukuthi awukaloboli umuntu oqala sowuthatha wesi-two, and uTirelo ushilo ukuthi yena akusiwo wesi-two, kahle kahle wesi-four. So uma ubala lesi-four yakaTirelo, ubale kwaloya uNompumelelo waphuma, so that means uMpumelelo uyabafaka, uyakhipha, but i-age yakhe yamvumela, usesemncane. Just that yena nje ufuna u-impress ubabakhe ngale nto yesithembu and so on. Another thing bengenza ukuthi like ngibe in denial with this thing, angeke yenzakala, even though I've seen the episode whereby uTirelo bekayobikela uVuyokazi ngesisu sakhe, ngokuthi sekazoba umama. Then uVuyokazi naye bekane-pregnancy test, so we don't know ukuthi i-pregnancy test it's a positive or it's a negative, you understand? And azange basho ukuthi i-outcome ye-pregnancy, that they didn't even touch on the issue yokuthi how nawe wabamba i-pregnancy test, zikhiphani ngawe. UVuyokazi still usesikolweni, that means uthatha ubuyena bakhe ubunika uMpumelelo, usesikolweni. At least ngabe bekasebenza, bengizo-understand ukuthi uzonika abantwana bakhe the future they deserve, hhayi ukuthi azowondlela like ama-grandparents, abantwana bakhe, umamazala nobabazala, you understand? That means yazi nje this whole thing kaVuyokazi, guys, ingicede nje umoya. But if u-pregnant, we just pray ukuthi athole umntana omfana. Maybe, only maybe, uMpumelelo uzomnaka. But mina I do know ukuthi ungazalela umfana abantwana abayi-10, if akakuthandi, akakuthandi. We have seen ngoMakhumalo nobaba uMseleku. Ubaba uMseleku, uMakhumalo akanayo nengane ne-one, but you can see uthanda bonalo, uyababona emehlweni banothando la Thabo Bester no-Dr Nandipha. And akanabantwana uMakhumalo, and we know that ubaba uMseleku ufuna abantwana. The only person bangakwazi ukuthi a-add, at least azale five, le 10 kube 15, uMakhumalo akana ne-one, but ubaba uMseleku still loves and respect uMakhumalo, umile esayidini lakaMakhumalo. But-ke uVuyokazi uzenzela ama-decision. Mina, if uwumama, uyabazi ubunzima bokuba umama, uyabazi ubunzima be-pregnancy, and naye uyasho ukuthi i-pregnancy yakhe was hard. But-ke bazala bami, so please comment down below and please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.